Wethu wazayithi khamba kanjani? Mfowethu unento zakhe lo baba Melizo noPhila Sande indlalifa. Shuthi angikwazanga ukuthi ngibe kahle efonini lezi insuku edlule ngaba nomshophi nje ucishwa ngehlela. Abantu bangibuza ukuthi kunengxabano ekhona phakathi kwami noMthandeni ubafa uManqele. No ayikho lokuzana wayekhulumela nje ngobhova kodwa ke inumber plate ethu ubhova ngayithatha ngenkani ngomtsizwa kuyena shuthi kodwa angazange ngamtshela igama akazolisebenzisa ukuthi uzoba ubani namabe mina ngubhova ngoba ngubhova namhlanje ngamtshela ukuthi uzoba ukimi yena yabo ngamtshela futhi Manqele ngamfonela kwakungo-1 emini ikhathi ngoba ngiyazi uvuka ngo-1 ikhathi icover phela zivuka late shuthi ngamtshela uzoba ukimi umfowethu lwana sikhonzile ngama uthatha igama ngithatha igama kuyena ngimshiye ngenalo ngimshiye negama lethi ukimi ngoba mase ngidakiwe uvele ngifanele nalabantu basenanda ethiwa